Namanya bazothi bayathe kwasiyeka Simon ubani njengawe kutheke mandoseke pha ngifuna abantu sokhupukana nabo entabeni kaSomali simtshela ukuthi ugcwele ebusuku ugcwele hila mandoseke pha hasuka hila bahatoseke mai hila baba basuka hila na kapha ela basune bahatoy ela baba basuka hila na kapaya hila basuya. Hallelujah. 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 Ikhona inkosi. Ukhona uNkulunkulu. Ukhona uJehova kulantawo. Ikhona inkosi yamakhosi. Engubani inkosi. EnguJehova igama lakhe. Engubani inkosi. EnguJehova Phalparism. Baphi kodwa abantu abazothi uphakeme. Baphi abantu abazothi ukholo. Baphi abantu abazothi uyaphila. Hina kabraso kemai ela masuna makapa ina na kaparo sekapa ela batosa na maha bayata solo ya siba bayata solo ya bishaga. Ngifuna sikhuphukela nkosini ngokubonga. Yebo. Ngifuna sinukise iphunga elimnandi kulendawo. Iphunga lokubonga uNkulunkulu wathesa emazulwini. Ngifuna simshisele impapho yakamoya. Jesus. Kuthasatha phayanos. Inanana kapapapa. Ila basuka phaya. Ubani njengawe. Ubani njengawe. Engani yenu udalile izulu nomhlaba. Nakho konke kuvele ngaye. Umhlaba ngeke bikho yena besekhona. Ebuse kunaphakade. Ojulela kunesilwane. Uphakama kunesindaba. Usebenza ngezibopho. Akukho besingakwenza ngengqondo ngaphandle kokudumisa inkosi yamakhosi. Abangcwele lasi-ascent basikhuphukela enkosini. Basikhuphukela enkosini. Basimtshela ukuthi ubani. Basimtshela ukuthi ubani. Hayi bangcwele asikwazi ukuthula ebukhoneni bakhe. Kunezinto asikhishwe kuzo. We cannot keep quiet. Ulikhalameli bazi makhoba yakhawuleza kwalethethe yazona kubani othengawe. Ingcwele inkosi. Ingcwele inkosi. Ingcwele inkosi. Ofana noThoma. Ofana nokubakwa. Unamna hatu sikapa.
Kotototosikmaha. Ela basuna mahai. Ela baba baba batasekapa.